Siyanibingelela, siyanamukela kwi-channel yethu enkulu Abambo TV. Bingelela uNjabulo, uNjabulo yamakhizi, umpoka Mkhizi, ukaBhabhane, uBhabhane ukaThekelezela, Thekelezela ukaNgangisithupha, uNgangisithupha ukaPhushane, inkosi yaseMtshazini, eHillcrest. Vela amaHebheru engene e-Afrika, afika abizwa ngamaHemite efuduka lapha emva kokuba ayekade i-Israyeli noma amaHebheru ayekade ecolonizwa amaGreek, aphinda colonizwa amaRoma. Agcina efuduka amanye bawathatha bahamba bayowenza i-slave noma izigqila le phesheya kwey'lwandle, abanye abaphumile bagcina bengene e-Afrika. La khona-ke bafike bamikisana nabambo, njengoba abantu babasembo nje babemhlophe ngisho kulesi sikhathi sasendulo. Kuye kuvele nje mangabe ethakazelwa kuthiwa Mumbo omhlophe okhanya amasesiswini. Kahle kahle leyo nkulumo yayisivele seyishintshile, umbala omhlophe asinawo kubambo, asisho ukuthi umhlophe, sithi umbulazi noma umbulazi, Mumbo ombulazi ukhanya amasesiswini, hayi ukuthi Mumbo omhlophe ukhanya amasesiswini, Mumbo ombulazi ukhanya amasesiswini. Singamambulazi njengoba makukhulunywa ngabantungwa laba bakoKhumalo beyamambulazi nawo. Kodwa umlando mekulandwa uzwe sebeyiswa ngasebangunini, kanti bangamambo bawomumbo ombulazi nabo. Njengoba nathi samambo singamantungu asenhle, kuthiwa ntungu lasenhle, Mumbo wasenhle, Mumbo ombulazi owadla umuntu omiyenga ngendaba. NakaMkhize badla umuntu bemiyenga ngendaba, nakaKhumalo badla umuntu bemiyenga ngendaba. Bawombulazi, nathi amambulazi futhi amambulazi, Mumbo ombulazi ukhanya amasesiswini. So abantu bandawonye laba, abantu bandawonye nje. Ngisho inkosi yaseMbo eyabusa ngesikhathi seLembe sikaShaka ibizwa ngokuthi isigubudi sakithi sasesijibeni esimntungwa lonzima, okhomba ukuthi wayemhlophe okungathi kufuna ukuyanga kumlungu, wayemhlophe ngempela, kuthiwa esimntungwa lonzima. So umbulazi ngokwethu uchaza umbala omhlophe, umntungwa uchaza umbala okhanyayo, bright in complexion ngolimi lasemzini. Umntungwa usuke kusho umuntu usuke ekhanya ngokwebala, ngoba kuthiwa amantungwa asenhla. Kahle kahle babizwa ngokuthi abasenhla nje ingoba abenguni babefike eqala la kwelasezansi sebezinzile eside isikhathi. Kwafika abambo, abantu abayibiza kuba abambo, kwathiwa abasenhla, baqhamuka enhla, abambo basenhla. Kwabuye kwafika laba abayibiza ngamantungu, kodwa amantungu aqhamukaphi, akhomba khona futhi amantungu asenhla, abasenhla ngoba bona bafike kamuva la kwelaseNingizimu Afrika, abantu ababodwa. Bese ngizokhuluma ngesizwe esibizwa ngokuthi amaLemba. Lemba leso sizwe naso futhi siyisizwe sabambo naso, njengoba lapha le phezulu khona bathi kuLwamba, basasho sona isizwe saseMbo. Lapha eKenya bathi khona Embu kuno-U, basithi Embo kuno-O ngala, Embu khona kuno-U. Bese kuba khona laba balapha eNigeria abathi bona Igbo, nabo futhi bayafana nalesizwe engifuna ukukhuluma ngaso, lesamaLemba. LesamaLemba isizwe sibizwa ngama-African Jews, amaJuda ala e-Afrika, njengoba nabo laba ama-Igbo nabo uma belanda umlando
uyabezwa futhi ukuthi nabo bayasho ukuthi bangamaJuda bona bangabaHebheru la akudala afika le Afrika. Bayazi abanye abazumlando futhi ukuthi cha imap yase-Afrika endala uJuda bevele uvezula e-Afrika, okhombisa ukuthi amaJuda ayaziwa ukuthi angena la e-Afrika, akhona la e-Afrika. Njengoba uma kuthiwa nje ngiyehla ize ngizofika la sikhona kuyo futhi yona le ndlu yabambo le yamantungu, iyo futhi lekuhambe kwahamba wavela umqali wendlela ovuse inkolo efana ncamashi nalenkolo le yayisidibhikile lika Israel phezulu. Kuningi kakhulu okufanayo kuyona. Uyabona ukuthi iyona le ndlu impela isuka le phezulu. Umqali wendlela wakwaPhumani uyintunga lasenhla kwayena, abambo basenhla baphuma kuyona le group le iyabamba ababekade benikisana namaHemite. Baphuma kuyona le ndlu abantu nje abantu masebe bamhlophe ngisho unyawo, ilineage emuva iyathintana. Lithi selivuliwe walivula nje kwaphela yena weyifoundation, yena singasho ukuthi uyemela uNkulunkulu uqobo. Mase umholi singathi umholi wokuqala ke emva kuba yena esebuzile kwaphela yena washintsha umzimba, umoya wakhe wasala kulo mholi singathi waba uqala ngoba yena waba ifoundation, waba ulanga, walandelwa inyanga. Inkolelo vele imuva ekholelwa kuthenini ilanga kube inyanga bese kuba inkanyezi, nakhona-ke kwaba ilanga kwaba inyanga, kwase kuba abaholi-ke abavelile emva kwalokho nje base bebaningi kangaka abaholi. Futhi mawalalela amagama abo uyabona ukuthi iyona iphethe impela le ebivele inkolelo yethu endala sama-Afrika, noma ngeke ngize ngime ngonyawo lodwa lapha kule ekwakuya ka-Israel, kodwa nje la e-Afrika bekholelwa kuthiwa ilanga kube inyanga bese kuba inkanyezi. Ubufakazi obuvezayo ukuthi amaJuda noma amaHebheru akhona e-Afrika, ukuthi-ke acashile, ungawabona ngampela ngoba kuwukuthi umuntu mhlambe angifuni ukuthi ombulelekile kodwa ozilandelayo izinto, ngoba izinto eziningi zinhle ngani ngoba azibhaliwe zona phansi, ukuthi-ke sasisize sasingena ukufunda nje.